Angibingelele bazalwane egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu inkosi yomsinibusise. Igama lami nginguphili wakwaGumbi phili kantini inkosi yomsinibusise. Kunezwi bazalwane elisenhlizweni yami nje umzalwane kade lifunda nje ngizothanda ukuba ngiliphinde. Haleluya. Kuba seFilipi bokuqala Filipi chapter 1 uverse 4. Isihloko sakhona sithi uPawulu ubonga uNkulunkulu ngabo abakhulekele. uPawulu ubonga uNkulunkulu ngabo abakhulekele. Ijulile bazalwane lento yokubonga uNkulunkulu ngemphefumulo oyizuzile. Bese uyabakhulekela kuwumsebenzi wakho ukuthi ubakhulekele. Usushumayelile ke ivangeli sesiswile. And ungayitsheli ukuthi abakho. Kodwa uPawulu ubonga uNkulunkulu ngabo abakhulekele. Ihloko ngesithanda ihloko kakhulu. Asiye kuverse 4. Ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ngani nonke nginxusa ngokuthokoza ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela osukwini lokuqala kuze kube manje. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina uyakufeza kuze kube usuku lukaKristu Jesu. Amen bazalwane. Uthi ngithembile lento, kukhona lento bazalwane engenayo, engena ngakuwena. Ungimukela ivangeli ngithembile lento yokuthi oqalile umsebenzi kusukela nje usukwini lokuqala umemukela uKristu unamandla okuwufeza. Haleluya. Kuze kube usuku lukaKristu inkosi yomsinisikelele. Haleluya. Amandla evangeli angena kumuntu kusukela osukwini lokuqala akazenzeli ukuba ahlale kulivangeli leqiniso. Kodwa lento sithembele lento ukuthi lento yangena ngoba kukhona lento. Underline lento. Kukhona lento ongeke uzichaze engena kumuntu. Amen bazalwane. Ngiye ngithande kwesinye isikhathi ukuthi ngiyayingcizelela ukuthi uyazi uthando phakathi kaNkulunkulu nomuntu leyo nto ipersonal. Akumele uze nangelodi ilanga ucriticize uthando noma irelationship between uNkulunkulu nomuntu ngoba lento is personal. So sethembile lento uPawulu ngethembe lento ukuthi uqalile umsebenzi uza kuwufeza kuze kube